Engathi awungeni yona lapha ku-hot stone. Ngiphelezele wena. Nokulela ngesisu kanjalo kona ku-right yini vele? Ngiba kusavuma ngiyakwenza. Ku-tricky-ke manje. I wish ngathiwa siye ngingaka ngakhulelwa so that I can have like the full experience. Khululekani manje, niyeke ukuba yiboshwa bakithi. Hayibo, hayi. Ngoba niboshiwe manje. Imini unogada wenu, hayi, ngeke izwa linikhulule manje bafethu. And it feels like now you're doing most of the work. Umnazi wendaba manje ulo umelwe yimi manje, ah, bafethu. Abakhululwe bakithi, abakhululwe, awu. Ungabe ninodwa la, angikho mina. Uma ucabanga ngayivuma le. Angimagine. Hayibo. I do wish that we could do more noMthombeni ngaphandle kokuthi sibe endaweni that is intimate, just the two of us. Mhlambe be able to go out nje in peace, yabo. But hopefully sizokwazi ukwenza lokho. Kodwa ungisizile kodwa-ke nawe kwenye indawo. 'Cause njengoba phela kuyi-family trip. Ngithi manje ngizosala ngenzeni-ke mina? Ngase ngiyasho ukuthi hayi, ngizohamba nawe. At least kube khona okwenzayo. Hayibo. Ubhoreke. Awuthi phela uma ngabe ngizobe ngenze kwami uzongakhona, at least-ke ngisabambele yena ngenza umsebenzi wakhe-ke.